Bafowethu, inzondo iyasiphuphuthekisa. NgiyumKristu, ngikholwa ukuthi uNkulunkulu waba umuntu ngoJesu waseNazaretha, owaphila phakathi kwethu, wahlala waba umuntu, wenza konke okwenziwa umuntu ngaphandle kwesono. Wafa, wangcwatshwa, iqiniso lomlando, wavuka, iqiniso lokukholwa. Njengoba nompostoli uPawulu esho ethi wavela kwabathile, hayi kubo bonke. Yikho amaJuda namhlanje engakholwa ukuthi wavuka ngoba abonakalanga kubo bonke. So ukuvuka kwakhe iqiniso lokho. Manje-ke mina-ke ngingumKristu, ngingaphikisa kanjani abantu ababona umuntu othile noma abantu abathile njengoNkulunkulu, nami ngibe ngangikholwa ukuthi noma ngikholwa ukuthi uNkulunkulu waba inyama, waba umuntu? Asingaphuphutheki. AmaSulumane namaJuda kuphela angakukhahlela bhoke ngalokho. Kodwa mina ngingumKristu, noma ngangakholwa ukuthi lo muntu uNkulunkulu, kodwa iqiniso lokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuba umuntu, angikwazi ukuliphika ngoba ngikholelwa kulona mina lo. Inzondo ayingasiphuphuthekisi ingane zakwethu. Uma singakholwa kuloko kodwa singakukhahleli sibe izitha zakho, uNkulunkulu akaziwa muntu.